Ake ngithathe lesi sikhathi ngibingelele kuZulu wonke uhlangene, ngibingelela iSilo esihlezi esihlalweni, iSilo uMisuzulu, ngibingelela amakhosi, ngibingelela iy'nduna zamakhosi, ngibingelela abadidiyeli bamabutho wonke kaZulu, bese ngibingelela nje uZulu wonkana. Ngithatha leli thuba-ke ngithe angenze le vidiyo yokuxolisa ey'nkulumweni zami esezithe zahamba zahamba, zafinyelela ey'ndaweni ey'thile esizweni sakithi kaZulu. So, ngibuya nale vidiyo, ngizwakalisa ukuxolisa okukhulu kulezo nkulumo zami. Ngiye ngibone-ke abanye bayay'thatha lezo nkulumo bayisebenzisele ama-likes laphayana ko-YouTube, nakhona la ku-TikTok, baye bayithathe bayisebenzisele ama-likes. Ngicabanga-ke ukuthi akungithinti mina kakhulu ekutheni umuntu athathe ividiyo ayibonayo owukuthi maybe mhlampe ibonakala ingafanele ukuthi ibe khona, kodwa kube khona umuntu obona kufanele ukuthi ayithathe leyo vidiyo leyo, naye lowo muntu owuZulu, ayithathe leyo vidiyo ayisabalalise la mina ngingafikanga khona, ayihambise. Hhayi, ngicabanga ukuthi-ke naye loyo sekuwokwakhe lokho ukuthi ngelinye ilanga uma engabe likhona iphutha nakulokho naye ayilungisele ngendlela yakhe. Sengithi-ke mina-ke Zulu kaMalandela, ake ngixolise, ake ngixolise kakhulu ngale senzo sami. Kuhambe kwafika kimi ukuthi kube nesithangami la bekuhlangene khona I think iy'nduna noma abadidiyeli bamabutho kaZulu, la bebehlangene khona-ke benza-ke umbukiso bhanyabhanya lo abawenzile la bebe-address-a khona mina ukuthi bayangifuna ngenxa yey'nkulumo zami ezingehli kahle. Kuningi-ke engithe uma ngibabheka noma bekhuluma ngakunothisa ukuthi okay, indlela abakhuluma ngayo nendlela abayiyona isithanda ukuba yingozi kakhulu kimi. Angikho-ke kulokho kakhulu kodwa mina engikukho ngisekutheni nje angixolise, angixolise Zulu uma kukhona la ngithe ngashelela khona. Ngizwakalisa nje ukuxolisa okukhulu, kuningi mhlampe engabe ngiyaqhubeka ngiyakukhuluma kodwa hhayi ngifundile ukuthi kwesami isizwe, kwesethu isizwe sikaZulu, kunezinto ey'ngakhulunywa okumele ungayikhulumi noma uyibona, okumele uyihlabe inhlali, uyishaye indiva, kube ngathi awuyiboni. Enkulumweni nje abayikhulumile obaba labana abathrendayo laphana ey'nkundleni zokuxhumana, la bebekhuluma nami khona bethi bayangixwayisa bethi kodwa bayangifuna. Okuyinto-ke edidayo ukuthi umxwayisa kanjani umuntu uphinde futhi umfune ngoba bekwanele kona ukuthi ningixwayise ngoba nami inkulumo ngiyenze khona la emafonini nesixwayiso senu futhi besizofinyelela kimi njengoba sifinyelelile nje khona la emafonini. Kube sekumangaza-ke ukuthi kuphuma amagama okuthi seniphume inqina niyangifuna, niphume inqina impela niyangifuna. Okuyinto-ke leyo engicabanga ukuthi-ke iyathusa, iyathusa kakhulu ukuthi kuthiwe ngiyafunwa. Ngicabanga ukuthi inkulumo yokungixwayisa beyizofinyelela ngalesisindo lesi nale nkulumo efinyelele ngaso kimi. Njengoba nje ngisithatha lesinyathelo sokuthi Ngiwahoxise amazwi wonke esengake ngawakhuluma ngeSilo noma nje ngesihlalo, ngoba eqinisweni akaze mina ngathuka isizwe, akaze futhi ngakhuluma kabi ngesizwe. Kodwa engqondweni yami nginalento yokukhathalela isizwe, nginalento yokukhathalela igugu lesizwe, unamba one-ke walo okufike kube ibona ubukhosi besizwe. So ubonothisa nje uma ngikhuluma ey'nkulumweni zami nginokubeka isizwe phambili, ebese ngidila naleyo nto engiyibonayo ukuthi iyona isizwe esibhekene nayo eyi-challenge noma eyinkinga. Yingakho noma ngikhuluma ngesihlalo laphaya eNdlunkulu, ngiyaye ngiliveze isayidi eli-right ngokwami. Ngiyaye ngiliveze isayidi eli-right khona eNdlunkulu, okukhombisa ukuthi akukho iy'nkulumo zami la zilwa khona nesizwe noma la zilwa khona nendlunkulu. Kunalokho iy'nkulumo zami zivikela sona isizwe futhi zihambisana nayo indlunkulu. Yikona-ke ukuthi uma engabe amaqembu emabili engavumelani, leli elingavumelani nelinye kube ngazuthi liyahlukumeza kuleli elingavumelani nalo. So ngenxa-ke yalokho Zulu, ngithi-ke angehlele ngezansi ngoba kwesinye isikhathi into ayikwazi ukuba noma ingaba right kanjani into, kodwa meke yaphikiswa yiningi nobu-right bayo buba ubu-wrong. Ngithi-ke mina-ke ngiyavuma ukuthi amabutho ahlangene angiphikisa ey'nkulumweni zami futhi angilokhuza angixwayisa. Ngithi-ke njengengane kaZulu, njengengane yenu maZulu, ngiyakwamukela ukuxwayiseka, ngiyaxwayiseka futhi ngiyanithembisa ukuthi ukuziphatha kwami kuzo kuzo kuzokhula kakhulu, kuzoshintsha. Ngiyaqonda-ke ngifuna ngifisa ukuthi nabanye baqonde owukuthi indaba yobukhosi besizwe akusiyo neze indaba encane, indaba enkulu kakhulu. Akekho umuntu omdala kunendaba yobukhosi besizwe. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi akekho umuntu okuphawula kwakhe ngendaba yesihlalo sesizwe okuyaye kube right ngayo yonke indlela kuyo yonke indawo kuwo wonke amasayidi. Wonke umuntu ophawula ngendaba yobukhosi besizwe kuhlezi kuzoba khona la ezoba wrong khona as much as kukhona la e-right khona. Ngalawo mazwi-ke ngifuna ukukhuluma nabafowethu nje nodadewethu bonke abalalele le nkulumo, abazongibiza ngesiphukuphuku, bangibize ngesilima, bangibize ngehlongandlebe ukuthi bafowethu bodadewethu, akekho umuntu oba right uma ekhuluma ngobukhosi besizwe. Akekho umuntu oba right. Even yona inkosi ekukhulumeni kwayo emagunyeni ayo inkosi kukhona la iba wrong khona, kukhona abantu eba wrong kubo. Kunjalo zinjalo nje iy'ndaba zobukhosi besizwe. Njengoba nami ngi-wrong la ngi-wrong khona, kukhona la ngi-right khona, uyabona? Kukhona la ngi-right khona, kodwa ngenxa yeyami impilo ngi-decide-a ukuthi ngi-ignore lelo sayidi. Ngi-decide uku-sacrifice lelo sayidi elingishayela izandla uma engabe likhona. Ngi-decide ukuli-sacrifice ngenxa yaso njalo belu isizwe. Ngoba yonke into esiyenzayo kumele siyenze emqondweni wethu kukhona i-dignity nenhlonipho yesizwe. Ngawo wonke-ke lawo mazwi esengiwakhulumile eZulu, ngithi maluju, ngiyaxolisa, ngehlela ngezansi ebese ngikhothama esilweni esikhona esisesihlalweni, ngithi wena wendlovu, ngithi bayede, wena wendlovu, ngithi bayede. Maluju Zulu, angibonge ithuba.